Ya, sesiyathunga-ke le video. Nali iphinifa leli olibonayo sithunga lona. Hhayi, ividiyo yokugcina le kulawa amavidiyo awu-3 esenza lona leli phinifa leli. So la siyathunga ubheke lo ngishilo ngathi u-on-fold, i-front inophisi abawu-2 napha uzobabona ngithi yabo. Front bawu-2, so uzothatha-ke la uyothunga laphaya kwi-shoulder emahlombe. So nginawo izintambo ngizorebha ngazo, ngizobopha ngazo. So khona ey'mfishane khona ezinde. Nawe uzoyenza-ke ama-measurement owathandayo for lezi ntambo. Uma uy'thandayo ungay'thunga nje indlela othanda ngayo. Ngithi yabo ngiyayigoqa la sengizoyithunga. Yabo lezi ngiy'goqile mase ngay'bamba ngophini sengizoyithunga-ke manje. So njengoba ngishilo le nto kade ngikhombisa yona, nakhu ngibambile la amahlombe hlanganisa ihlombe lasemuva nelangaphambili ngiyawathunga ndawonye. So mase ngiqedile la ngizo-overlock-a, kodwa uma unganayo i-overlock-a uzosebenzisa u-zigzag kwi-sewing machine. Nayi iy'ntambo lezi zokubopha iphinifa ngiyay'thunga nazo, ngizoy'thunga zonke. So sengithungile ka-ayina futhi fanele balethe u-ayine iy'nto zakho ezobuka kahle. Yizo-ke lezi iy'ntambo zethu sey'qedile. Ninganaki noma kungekho nithi ngithungela mina, ngithungela umuntu. Unganaki ngihlanganisa ngithunga ngembala e-black noma e-pink ngithungela mina. So le ndwangu le u-1.5 inches. So uma uthanda wena i-sleeve zakho ungasigoqa kabili bese uyasiphetha lapha ekugcineni. So phela ngifuna phela uqhubeke phela lo blue nje ngingavele ngiwuqhamuka sengiwufaka nje. Yabo ngizothunga la, ngifuna ube khona nasey'ngalweni lo blue wami. Lo blue, so angithi yabo ngiwubeke la kula, uyabona ingaphakathi lendwangu leli, ngaphakathi lendwangu. Hope niyabona. So ngiyathunga uma ngiqeda la kufanele u-ayine. Mina nginenkinga nge-ayina, ayina-ke enama-ayina khona kuzothungeka kahle. Mase uyagoqa laphaya bese uya-top stitch-a. Thunga, uthunge ngaphezulu. Angazi nami ukuthi u-top stitch-a yini kwesabo isiZulu. So uyangibona-ke kothungeka kahle kodwa uma uqala uwa-ayina, kuthungeka kahle uma u-ayinile izinto ey'ningi. Sengiya-top stitch-a laphana, ngiya-top stitch-a. Ngizoyenza into efanayo-ke komunye lo mkhono wesibili. So ya wuwe umkhono wami lo. Angithi siyabo uma ufuna ukuthola iphadi indawo yomkhono wakho noma yini ofuna uyithunga, ngiyawushiya lapha khona ngizobona iphadi nendawo lomkhono kubalulekile uma usuthunga. So yiwo-ke lawa imikhono yami esengiyithungile. Sibuyele-ke kwiphinifa yami sengili-overlock-ile ngaphakathi. Ngithi uyabo, nakhu-ke laphana i-armhole yethu-ke le. I-armhole yethu la engifundisa khona indlela elula yokuthunga Nkosi yami umkhono ohlanganisa ne-top yakho. So angithi simakile isenzo uzoyiqondanisa nalaphaya la ohlanganise khona amahlombe laphaya e-front ne-back uma usubamba ngophini. So mase uyathunga-ke asithungeni ngimkhombisa ukuthi uhanja.
So ile i-easy le sophuma kahle nje umkhono wakho, ungalokhu uphuma ungathungekanga kahle. Uma uthungeka nje uhlezi uphuma kahle. So uzoqala lapha la ufake khona uphini, uthunge uze uyophuma nawo umkhono wakho. Angithi yabo, njengoba ungibona nje ngithunga, ngiyaqondanisa-ke njalo. Uqondanise usebenzise i-sewing allowance efanayo. Uqondise uma uthunga. So ngiphinde futhi leli elinye isayidi nalo ngizoqala khona lapha la ngihlanganise khona amahlombe, i-shoulder seam le esiyenze. Uthunge uze uyophuma nawo laphaya. Uma kuwukuthi i-sleeve sakho mhlambe sinendwangu esalayo, inkinga ayikho, uzosika nje uqhubeke nokuthunga. Ayikho inkinga, vele sedile i-sewing allowance eningi. Le ndwangu ayibonakali kodwa nayi-ke i-sleeve. Ibhizi kakhulu indwangu, isithungekile, sengizothunga lesi esinye. So sengiyithungile-ke, ngithungile imikhono yami yabo iyahlangana. Iphinifa lethu liyahlangana. Manje sesizofaka lezi iy'ntambo esizobopha ngalo iphinifa. So lezi eziwu-2 ezinde uyifaka lapha phambili. So uzonyuka nje ezansi, unyuke nje half an inch mase uyabeka. U-half an inch lo owushiyayo wokuhlanganisa i-top nesiketi sayo. So uyawubona lo mfishane engithi uyangibo, owodwa uwufaka ngaphansi uphinde nje uwuthunge. Omunye angithi uyabo uzohlala phakathi nendawo kwi-side seam lapha. Hhayi kodwa niya-understand-a niyawagqoka amaphinifa. So la idatha lami sengilidwebile ngizowathunga wonke awu-4 amadatha ami. Angithi uyabona ngiwathungile. Ikhona ividiyo ekhombisa ukuthi ithungwa kanjani idatha uma kuwukuthi awukwazi. So iy'ntambo lezi sengizithungile. Ngithi yabo ngishiyile lapha ezansi u-half we-inch engizohlanganisa ngawo. Ngizofaka kona ngihlanganise isiketi ne-top. Manje sesiyoqedela umqala khona, sowuqeda ne-top sewuyenza isiketi. So lana-ke uzothatha i-tape measure yakho. Uthatha i-tape measure ukale lapho umqala wakho ukuthi mude kangakanani. Uyayibona le ndwangu uwu-3 inches, uma uyigoqa izoba u-1.5 inches. Ngithi uyabo, soyigoqa kanje mase uqedela ngalo umqala wakho. Ya, i-front yabo uzoqedela ngalo. Ngithi uyabo ngithungile-ke ngase nga-overlock-a. Kushoda ukuthi ngi-ayine. U-ayine khona kuzoba right. Ubuthande uwa-top stitch-a futhi khona izohlala kahle le i-neckband yakho le. Manje sesizoyenza isiketi. La ama-parts ami la ngiwa-overlock-ile khona angeze phela ukufreya la mase ngiwasha ngi-overlock-ile. Ngoba sengishilo ukuthi uma ungenayo overlock zigzag kwi-sewing machine. Ngithi uyabona la ophisi besiketi ngiba-overlock-ile la ngizofaka khona amaphakethe. Ngithi uyabo uphisi wase-back lona wesiketi. So la ungayehla ngo-2 inch or 1.5 inches. Sifuna la esizofaka khona amaphakethe ku. So ngihle ngo-1.5 inch. Uma uthanda ungayehla ngo-2 inches akunankinga, amaphakethe akho azoba right.
ufaka izandla nje azolingana. So uzomaka half an inch kuzo bonke labo piece. Amaphakethe-ke lawa ahamba ngama-pairs, wenze sure ukuthi uyaqondanisa uma kuwukuthi usuyafaka. Ukuthi yabo indwangu la ngaphandle kwendwangu iqondana ngaphandle kwendwangu. Njengoba ubona nje ngibeka nami. So right side facing right side. Angithi uyabona? Uyabona iphakethe. Siyabo? Maka half an inch, 1.5 inch njalo. Sengithungile, angithi niyabona la ngithungile ngaqondisa. Nje ngathunga wonke amaphakethe sengiwathungile. Angithi uyalibo? Uli-ayine khona lizohlala kahle. Uma kuwukuthi amaphakethe akho wabeke kahle nje, thunge kahle koqondana yonke indawo. Angithi uyabo? Uma uthanda ungaphina-ke uphine kubalulekile ukuthi usebenzise ophini. Ngithi uyangibona nami ngifake ophini lapha, uliphine nalo iphakethe uzophuma nalezansi. So uzolisika, uzothunga kanje njengoba ubona nje ngikhomba ngomunye. Womabili uzoyenza into efanayo. Uthunge amaphakethe. So ngiwathungile amaphakethe. Angithi uyabo? Ngiwathungile amaphakethe. Nawa seliyasebenza iphakethe laphana. Asebenza iphakethe. Siyaqhubeka siyathunga isiketi. Yisi isiketi sami lesi yabo? Angithi uyabo yisi isiketi lesi. Esingange-waist yami le siketi. Lapha angithi uyabo si-edile kusashoda lo 6 inches. Engiwu-edile lapha kwi-top yami bengawu-edi kwisiketi. Angithi uyabona ukuthi akulingani uma ngibeka kanje. So uzothatha-ke i-tape measure ngizofaka le ndwangu le. Iluhlaza noma i-blue? Awazi nami umbala ngesiZulu. So uzomesha-ke laphana i-top yakhe. I-top yami le-ke ebezwayo. Mase umesha isiketi. So i-top vele izoba yinde. So uzomayinaza-ke lama-measurement. So le answer le oyitholayo uzosiya ngayo. So la ba-unfold labo piece yabo. U-8 lo kahle kahle 8 inches. Izoba vele ngiqedele ngayo isiketi lapha e-front, kwi-center front isiketi. Angithi uyabo? Engigoqa kanje iba u-8 inches. Sengizowuxhuma-ke. Ngithi yabo njengoba senzile nje nalo esiqedele ngawo umqala. So sengizoyithunga lapha kwi-center front phambili kwesiketi. Ngithi yabo ngiya-overlock. I-overlock le ngiyi-overlock le. Nginayo ividiyo ekhuluma nge-overlock. Wahamba wayibuka uma uthanda. So sengifakile lo piece lo o-blue. So sesisiketi manje sesiyalingana ne-top yethu. So manje into engizoyenza ngizohlanganisa ngisafuna ukuthola i-part nendawo yesiketi ne-top. Khona ngizokuhlanganisa. Uma uthunga nje uthi uhlanganise kufanele uthole i-part nendawo. Angithi uyabo? Ngiyisika kancane khona ngizomaka. Noma udwebe noma ufake ophini mase uyaphina-ke mase uyahlanganisa lapha. Angithi uyabona kuyalingana. Uma uthi ubale kahle kolingana vele.
So nayi-ke le ndwangu sengiyisikile ngayisa yaba u-4 inch, ububanzi babo yaba u-4 inch. Yinde-ke ngizothina ngathi o-1 meter abawu-4 lengibasikile. Ububanzi babo 4 inches. Ngizoqedela ngayo ngoba uyibonile nje lapha iphinifa linendwangu ye-blue. Lendwangu le-blue vele laphana ekuqaleni iwu-selvage, so ngizoyigoqa akunankinga. Noma ungangenza ngizoyigoqa mase ngiqedela ngayo. Ngithi yabo ngiyigoqile ngayenza-ke ama-pleats, ngenza ama-pleats kwi-center flight. Hhayi emuva ngiwayenzanga. Vele uma uthandayo wena ungayenza ama-pleats yonke isiketi sonke, so ngiphuthuma isikhathi. So yabo sengiyithungile manje lana, ngithungile sengizoyi-ayina. So yimi-ke lona sengiyigqokile ingubo, iphinifa. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukele. Ningashiya ama-comment, ni-like, ni-share, ni-subscribe. Ngiyabonga kakhulu. Thank you.